Ngiyabonga. Kodwa ikhona into engiphatha kabi le esishiwo abantu behangalisa sami endleleni besijabulela sizala manje sifika la sibangamelela amanzi ayisibusiso bahamba indlela yokholo nangesikhathi bathi sebomile abantu behamba nomuzi base uNkulunkulu umusi ngoba abantu bomile akashaya ihle kathathu walishaya ngokudinwa komusi lesikhathi sekushaya ngokudinwa wabe seyona uNkulunkulu wabeseculuwa ngoba umusi ithula kalaziwanga ngakho lokho labantu abanqamulela amanzi ngicela ukuthi bahambe bayowahlanganisa. Into yini mana zothayini kodwa igcileni senayona anenzeni phela okufunakalayo nokuthanda ushaya asifike lana abantu bajabule noma sisihamba sabe bejabule asizini ukuhlukumeza abantu ukwazi ukufitha nokuphuma amapayipi akenze kumina ngomsebenzi acela baba ngicela umsebenzi mayingasebenzi ngoba uyakwazi ukunqamula okusebenzayo bese belamba abantu kayisukuthini Tanzania amasenti la nisiye khona nabe lothenga ifiti yakhona ifiti lapha yini nawo masifale sinika amanzi angazi ukuthi ngidinwe yini kube khona ke abantu ababonele kuthina inenhle phela yini le nto wabhombela kodwa nami anginisoli masabe bani kakhulu yabe ngonakali kodwa ke zamani uyiqoqa ngcono manona nene into engayiphumele emhlabeni nene into ezoba phakathi kwenu engikwazi ukuphela khona ukuyilungisa manje abantwana bemizi sebe hamba nezigubha nje bofuna amanzi yithi inkunzu yakho
Patula. Ngiyacela ukuthi umuntu aphuma Patula. Amen. Namhlanje sizwa le ndaba. Kina. Ubaba, le ndaba leyo yayazi baba le ndaba. Yaqala uyazi ukuthi. Ngaqala uyena yaqala uGombela. Yathi baba le ndaba le. Yaqala inkosi yakadonsa. Lo inkosi zamana wakubeka yini. Wathi awazi ngakhululeka emphefumulweni wami. Asuke uhluphe ibandla lamaNazaretha. Ukhulekile lo mfana obekade engazi ukuthi kubani. Umfana kaMlaba lo wayithatha ubaba nami kanjani. Namhlanje lento sayenzela ubaba uThixo iyaqhakaza. Noma ungahlali ngana naye usanithubisela. Wayesaniphileke lo mfana kaMlaba kodwa azange ahlali padulushela. Kodwa ubuxoki uqala kunina. Ukuze sifoshwe nje entabeni. Mina ngixoshwa ngabe entabeni. Mhlawumbe yena axoshwa. Mina ngayibona into ukuthi ayisangifanele. Ngayibona into akaze ayisangifanele mina. Ngithukuzi. Isheme. Isifanele abanye hayi mina. Ngoba lapha kulela lizwe. Yabona lapha ni. Kulokwathi into. Hambe isikhathi. Naseniba amaphiqiphiqi nina amaNazaretha nahlangana nabezizwe. Ukunya ngayizwe bekhuphuka yodwa lapha. Nahlangana nabezizwe naye ukhuluma ukuthi nibonisane. Uyabona leli bandla yikahlelo. Yebo la shaba bonisana nawo ushabo yazenza. Amen. Nasenyobonisana ke nabantu basemhlabeni. Basebenhlula ngoba basemhlabeni. Bagcina bengasafuni ukuthi thina abanikazi bentaba siye entabeni. Ngoba ngomunye unyaka wathi umhlangano mawusuka eHomies. Nina nathi sebefile laba bantu basephakamini phezulu. Ningashisele wala lishilanga namhlanje. Ningashisele wala lishisa ngoba bayilanga wemadoda. Hayi unkosi asekho. Ethoswa yini lamaNazaretha? Yeah. Ethele kahle emzini oyise Homies. Eshawo moya. La Homies sayikhoneni lapha ya. Ngicela ke maNazaretha lawa amaqili ahambe nabo uqili bawo. Amen. Nami ngangibani kodwa ngashiswa ilanga ngadliwa ngamazi kusuka abantu abayibiza ngezikhulu zeso. Baselengena ke labantu entabeni. Hamba isikhathi. Washithi baba wasebayini. Ngase ngimbize ukholwa ngase ngivuma ukuthi ngizoba ukugcina. Savumelana ukuthi ngizoba ukugcina. Base sibuya ngokuqala. Kanti manje ukugcina ngifutha yonke into ifuthi lapha. Amakhandlela abomvu amakhandlela amnyama yonke ifuthi le. Dayo minyaka bese waqala ukuthi athi amakholwa asabanjani. Waphinda ngayisibili. Lo sithathu ngaseyithi ngayi ngoba baba wayevele eseshilo ukuthi Ola nela akasekuhlupheka ngoba phela sengiphumule lo mpana lo. Wakwathi ibangithi. Sengijolele intaba enhlala kaDonsa.
engizokhonza kuyona ngokhulu ngoba sikhulekile namanje sakhululwa kwakuthi Amen. Asinayonika imisebenzi kababa amaNazaretha sihambe sinabona azange wanqamula amapayipi amanzi abantu baba kwafika kodwa nami ngafika kodwa manje sengoneno yini Kodwa kusifuni amandaba. kunemthetho yakhona ke nje sifikile la ini ngenza ijoba la bese nayiphula kodwa okubalekile ukuthi indoda manje igama masetha la indoda ngeyisuku mama igama Amen. Unci. Amen. no mama bakhe ngefutha bakhe igama abasuku Amen. Amen. nabadayisayo ke abadayisa amagwinyana konke okunembiliso akudayiswa Amen. mawukwazi ukwenza amagwinya angabi nembiliso ungaqhubeka nokudayisa kodwa mayibilisiwe ayakudliwa okunembiliso lapha ezindaba ngikhulumile ngengulube ayifunakala nokufunakala la ingulube Baba uhambe mayizelana usuke ezopha abantu imali ukuthi bakwazi ukungenisa izingane ezikoleni nawo abantu abangenzi into engeyona benze lokho kwaziwayo lokwenkwayela ngabo ukuthi abadayise bona uba mhlumo usuqode amakhadi ezinkulu wenza nawo la wenza ukuthi amakhadi ezinkulu awasebenzi Maswabuka. njengoba silabanaza asizile ukuvuselela umuntu ovuselelayo phela umuntu othi unyanga yona inyanga lo kusema mina ngizothatha izibusiso ukuthi ngibusise nina nani ke niphathe kahle lendaba manje idakwa nababhemayo aphuzwa la abhenywa la alikho futhi ibhokisi la Amen. Amen. yazi bakhona ngosomathuba ningawavuli amajoyinti noma mathavena igama elisho lokuthi ijoyinti kuthiwa mathavena ningawavuli la ngoba mina ngifuna ukuthi bashawe umuntu iy'nsuku zakhe zokuthi awuzazi kodwa bazomletha mina sebathe utintinya kancane bawunejoyinti Nesa umuntu esa ngothola esodweni umuntu sokubashaya. Wala ngeke uyenze abantu. Awuba kusasebenza umthandazo wasebenza ikanvasi. Ibona ke batwana uNkulunkulu umhlangano omuhle. uNkulunkulu baleli bandla babamkhulu kulilana umkhulunyana wezulu babuthola bakho sesimbathile bazivikele kuzo zonke izinto basifaka bazofika phezulu walendaba kinani ngiyasala ngibona bengazwali ibandla
Uba noma sesiphinde ekhaya. Baphinde basithwale. Lento imalaza ikhula usuku ngosuku. Dedele kade ungengaba ngalo nyaka. Nomhlangano ungengaba ngalo nyaka. Namhlanje umhlangano ukhulile. Nomdedele onjengalona akwazi ukuthi uzofika kumuntu. Hayi noma ngizoda lokho lokho ngiyotho ngizoda. Wale mtu wote duniani zitakuwa hivi. Ndio yabona yetu tunamtii duniani. Yote ndani. Dalo master. Kaya sisi leo ndio ndaba sasa ni kitu ya kombe. Sasa ndio huyu. Ngoba asina mtu nuhu. Yona ukomela tu no le ndaba kwa matoro. Ukomela isi sikiliza. Yona wasikula matoro. Ukala shikizu. Shambele ni ya rubo na. Utu alibezi dodo la kunitini ngani. Basi alipea ni dodo kushange nguzi mala na yevu. Mazi te. Ni kabude mana za kama nezo use. Mungu wale kala wapela ila mimi kama nilikuwa na kumpuzi tu haya wapete atabatu wetu. Ila iba patele patele hapo bwana no baba no kubana baba tele. Anga yoniye Nazareth ihlakazele ngesikhatsana. Kunokuthi ihlakazele ngicela yade ngaphezulu lokho. Amen. Amen. Amen.